zakhe. Andifuna ubiza eligama bababiza ngalo, wabona. Ngizayibeka kanjani? Angazi bafo, ngangilungisa ukuthi ngayibeka kanjani. Ngisacela ukukuchazela khona lapho. Ubulawayo lidolobho, idolobho elikhulu elamaNdebele. Ilagcwele khona wonke amaNdebele. Otsholotsho nani kusemakhaya le. Oh, Lupane, izilali. uPlumtree kusemakhaya le, uyabona. Oh no, sengiyezwa. Kusemakhaya, kufana nokuthi lana eGoli. Kwazi indlela abayichaza ngayo, bathi noma ubuye ePlumtree, ubuya komalendo, awusiyomndebele. Hayi, Bekusho abantu, ePlumtree- kusho abantu babuye eZimbabwe, lento la ngithi khuluma. ePlumtree ngamakhalanga, kunamakhalanga, Igama kunamaNdebele. elo gama bengafuna ukulibiza, Yabona-ke, elo gama yabona-ke, bengafuna Thina ukulibiza eTsholotsho le. singamaNdebele, eTsholotsho kunamaNdebele. Ngicela sichaze lento la. Yabona, yabona ke Majozi. Isikhathi ngoba simoshwa kuwe, ngijabula kabi mina. Kodwa sisimosha ngendlela e-right. Lento lena ukuze umlaleli ayazi. Sifuna acacele nomuntu Yini osekhaya. Ikhalanga. Yini iNdebele? Yabona, asicacise lento le ngoba wena futhi nawe uvulelekile, ufuna ukuyichaza kahle. Yini ikhalanga? Ikhalanga ngabanye abantu omunye umhlobo ofana nokuthi umXhosa nomZulu. Oh. Amakhalanga Uzwileke, asikhuluma Mthetho. naso isiNdebele, kodwa Cha, mfowethu, uyamuzwa ngizwa lokhu kahle kakhulu. isiNdebele. Ukuthi lo Ukuthi lona asicacise hayi. isiNdebele sakhe. Ah, uyena umNdebele lo. Unesikhalanga phakathi. Alright. No, Hayi. mfowethu, ngiyaxolisa ukungena ngewindi kodwa ke mina ngiyadideka kancane, kodwa phela noma mhlawumbe sekuyoba udaba lolo ngelinye ilanga lolo. Hayi. Mayekhuluma ngokuthi mhlawumbe enze isibonelo ngokuthi umZulu nomXhosa zinhlanga ezimbili lezi ezahlukene, yes, kodwa ziyakwazi ukuzwana mayikhuluma, yes. Yabo, kufana na bengathi mhlawumbe bengezwa ngcono mhlawumbe ngathi mhlawumbe umbhaca nomXhosa, yabo, noma kuzinhlanga futhi ezimbili ezihlukene kodwa zisondelene kakhulu, yabo. Okay, Ngilapho ke, uright Mthetho, lapho. Mthetho. Amakhalanga namaNdebele vele kusondelene kakhulu. Amakhalanga abalwa vele ikakhulu emaNdebeleni. Amasiko akhona ayafana na noma? Ayafana nje. Oh, ayafana. Kakhulu. Bahlukana ngokonkulumo. Ngonkulumo. Wona vele amakhalanga Ngokwenkulu, uma esikolweni, angithi abafunda isiNdebele. Oh, home language wabo isiNdebele. Le isikhalanga basikhuluma nje sebebodwa le ePlumtree. Into into efana nelento, into efana ne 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 nesiXhosa nesimpondo nesibhaca. Impondo nesibhaca ayisikho, bafunda isiXhosa Bafunda esikolweni. isiXhosa. Bafunda i-home language yabo nje. Nawe nawe Mthetho, lento ifana namaZulu kuthiwa amalala, amalawu. Ezwe. Asiwahlukanisi, sikhuluma angithi khona abangasho ukuthi awungiyeke, uthi awumiyeke. Yayizwa ke. Awumiyeke. Mara esikoleni benzani? Benza isiZulu. Kodwa igama eliqondile lesiZulu lithini? Awungiyeke. Awungiyeke, noma ubhala uzothini? Ya, awungiyeke. Awungiyeke, okay. Ifana kanjalo. Ya, ayi ngiyethanda. Asibuyele kwi-interview, asibuyele kwi-interview, asiphume ngapha. So ke mngani